abomndeni abakhuluma iqiniso. Safela umama nobaba sakhula kanzima nezingane zakwethu. Sikhula kanzima nje kuze kube namhlanje safihliwe iqiniso ngokufa kwabazali bethu. Ngiyafisa ukwazi babebulawelana. Ngoba ukuthi babolile pho thina sifihlelelwana. Sesikhulile manje sizingane zabo siyafuna ukulazi iqiniso abazali bethu babulawelana. Ngoba izinto zethu azilungu odadewethu abagana abanye babuye emsini. Nabafowethu baxoshwe emsebenzini kanye nemfuyo yaphela esibayeni. Sesibuye zangomeni nasezinyangeni bonke bakhuluma into eyodwa. Bathu babuya zula ngeneke ezulwini ufuna ubulungiswe emndenini. Kanti bathi noma muhlele emahlombe ethu ufuna simhlanganise umndeni simbuze ethu wayebulawelana. Abomndeni abakhuluma iqiniso ngokufa kwabazali bethu ngoba amacala abawele ezandleni zethu. Yena baba umdala uthi lithina ibone ifidla kwethu. Ngoba bayakhuluma lapha eminyango bathi alisebenza idlozi. Walithathela kwethu otalibheka umndeni wakhe yedwa. Sasibancane kodwa siyakhumbula mhla ihlaba izibuzi ngaphandle komuzi ethu uhlanganisa bonke abantu bomndeni abangasekho. Kusuka lapho zama zonke izinto zethu. Akukho nogodo kusilungelayo. Kanti nokhokho intombi kamtshokoti bathi ukhala ngamakhaza bathi ungaphandle komuzi ufuna indlu yakhe. Ngiyazibuza mina ngithi ugogo waphuma kanjani endlini yakhe ngoba phela sasimakhela indlu yakhe. Abomndeni abakhuluma iqiniso bo ngoba bayasha abantu. Bathu babo wafela amandla akhe ebulawa abafo abakazalwa nabesithejini. Yajika indaba yabo ngomama kwathi uyena umthakathi. Bemnuka engenaqala bethu sewuqedile umndeni. Kuthiwa noma bona babechithekele izisu nje kwakungenxa zakho mama. Wahlangana umndeni ukhanda itulo lokuthi kobula umama. Bathi walikhipha igama babo phakathi ukuthi akajutshula umama bambulala basikhohlwa thina ukuthi sizintandane. Yeka ngama bangikise ibele ngisancela. Namhlanje uma muhlupha thina ufuna abomndeni ababekhona emhlangano yokubulawa kwakhe bezoxolisa begeza igama lakhe. Mase besho ukuthi babembulalelana. Inkinga emndeni akekho ufuna ukuphumela obala akhuluma iqiniso. Nobaba ophakathi uzawakhetha ukufuna ukuthi akhulume iqiniso ngokufa kwabazali bethu. Okubuhlungu ukuthi bonke labantu bahlupha thina. Bayeka babekhona emhlanganweni wetulo lokubulawa kwama wami. Uthi umuntu omdala ngeke bemhlupha bomdala ngoba phela usalisebenza idlozi lizwa yena yedwa. Inkinga yenu baba omdala wazi iqiniso. Somqala ngapi? Ngoba thina kwethu asilutho siphelele nosebenzi thiwa sizidaba. Thiwa singamadusha singamabuye emendweni. Sifelwe imfuyo kodwa sinaqala. Lona necalo yenu ophila kahle. Kanti idlozi zisebenza kanjani? Nazo zona ziwela kuthina singenayo nendlela yokuyikhuluma. So ikhuluma le ndaba okufela baba nomama besibulala abafowethu abazalwa baba omdala. Bathi sinokuyisa sithi uyathakatha. Ukufa kwabazali bethu kwasikhulisa kanzima namanje kusasiphilisa kanzima. Kodwa beziva amanyala basibulalela abazali sasala sizintana nabaphila kahle. Kanti idlozi zisebenza kanjani? Abomndeni abakhuluma iqiniso ngokufa kwabazali bethu. Ukwazi insene kahle mahlatha amnyama.